So like ikhona into esiyenzayo for each other and stuff. Ubaba kaMpilo uyayisaba into yokuthi kukhulunywe ngento yokuthi ilobolo mayelana neinkomo zo-forces. We can't, guys. Umuntu ozashaya udate imbuzi nenkomo. Nibe nomhlangano nomakane lapha. Kwenzekeni? Ube nje wangena lapha endlini ephuzile la. Kumele uthi mina endlini utshwala. Kumanje ngilahlekelwe umuntu la bezogana lo. Ngenxa yami baba. Imthengojele nobaba. Angikoda ngithumanga nkosami. Sebengenza umuntu odakwayo nje kwikhanda. Indaba ibe sifika kanjani kumpumelelo? Ukuthi ngidakile kasho ngathi hayi uzilo kusile. Athi okwenzeke e-altar bar usale e-altar bar. Abantu bambalungile ukuthi ke siyokhokha ukuthi nini. Uma usukhuluma they are a bit skeptical. Ungazi kulungile ozayo kulungile futhi nalapho. Khona umuntu engifuna siyo